Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Izingane ezisithembu kanye nothando nesithembu. Umayeni, umacele, ubaba umsele. Guys, le ndaba kwesi-5 siyikhuluma and into engibona kunina nina ningigugisa ngamabomu. Yes, ngiyaguga. Ngiyakhuluma kodwa ngithi into engiyikhulumile ngizwile. Ku-season 6 kuthandwa nesithembu kungakapheli isizon, umacele nobaba umseleko bebebungaza ukuthi sebeneminyaka ewu-20 beshadile. Ngo-season 6 lowo season 6 umpumelelo una-21. Okay, sekukhona-ke othi umpumelelo una-21 kodwa umacele uneminyaka eyi-20 eshadile. Yayizwa into, sizophendula umbuzo-ke walo osho ukuthi umpumelelo una-21 umacele useneminyaka ewu-20 emshadweni, okusho ukuthi umpumelelo ufike before umshado. Angithi lapho kuthandwa nesithembu asifani, siyabalandeli bakhona khona abahambisana kanye neshow nje iqala ku-season 1 siya ku-season 7 abazi yonke into. Khona abafana nami ababuye from season 4 to season 6, u-season 7 nje ngubambe lapha nalapha. Kukhona-ke abaqhamuke ku-season 6 lapho sebebamba-ke leyo phathi ukuthi hayibo ithini kanti indaba yala. Size kulabo-ke ababuza lokho. Into esiyishoyo-ke u-episode 1 waku-season 1 uthi umacele yena eshada nje ethi I do nomseleko akayazi le ingane ubani ewumpumelelo. Siqala lapho-ke ukuxoxa le inganekwane ithini-ke. Shuthi umamkhulu usola ukuthi ufike wazana nobaba umseleko kwaze kwafika la kuthiwa siyashada kungekho ama-calls aphazamisayo, kungekho hlampe i-call ethi ingane iyashisa umzimba or ubisi lengane liphelile noma ini. Inganekwane-ke siqala lapho. Le nganekwane seningibuza ukuthi kanti uthini? Usho njalo phela umacele ngoba ukungazi ayikho nayo into ayisolayo, ayikho i-evidence ekhona. Akakhulumi-ke kanjalo umacele yena mayevela ku-episode 1 waku-season 1. Ku-season 1 uthi nje umacele mina hhayi ngafika nje kungekho umuntu ngazi lokho okunye angikwazi. Kanti umayeni uthi yena ngabona ukuthi khona ushintsho olukhona, wasethola ukuthi khona umacele. Angithi ilapho-ke sesithi khona umayeni vele uzobona mayefike ngoba yena ufike kuqala unomacele uzobona ama-changes ukuthi hayi bo sekwenze njani manje. Njengabo bonke osisi obonayo ukuthi hawu upartner wakho useshintshile, mhlawumbe uyabona ukuthi hawu izinto ey'thile sezinciphile, ukukhiphana sisakhiphana njengakuqala. Kwenzakalani lolu shintsho olufikwe nani? Umamkhulu-ke umacele, kodwa umacele uthi yena umpumelelo indaba yakhe ubengayazi eshada nobaba umseleko. Uthola eseshadile zonke indaba zababa umseleko. Siphendula bani-ke? Lo ongawubukanga u-season 1 because obuza lo mbuzo yingoba engawubukanga u-season 1. Obuza lo mbuzo yingoba engamzwanga ubaba umseleko esho ukuthi la makhosikazi indlela engiwashade ngayo akusiyo indlela engihlangane kanye nayo, indlela esihlangane ngayo. Umayeni umazi ngo-1997 kudala. Akhona-ke amanye amavidiyo lapho ku-social media bekhuluma khona ubaba umseleko nomayeni ukuthi bese bancane kwashakacima bebengazi nje ukuthi kuzoze kube isikhathi esingaka bendawonye. Enye iposte yabhalwa ubaba umseleko, le poste engangithi mina ngifuna ukuyizwa ngani leya nto. Ubaba umseleko ubhala ukuthi kuleya poste sebeneminyaka engaphezu kwewu-20 nomayeni bendawonye, lapho bebengakafiki kwi-anniversary nomacele. Mina sengiyibuza ukuthi kanti le nto ibala kanjani? Yakhumbula ngibuza indaba yokuthi mase kuma amanzi kwenziwa njani kulaba abaphinde bebuyelane ukuthi ama-ke amanzi asha kwakhiwa imall
yase yabhidlizwa imola. Kulowo nyaka kade kwakhiwa imola kuthiwani uyabalwa yini leso sikhathi. Ngifuna ukuqhathanisa, ngangibuzela nje ukuthi ngihlebele nini ukuthi le minyaka yasiba mningi kakhulu kanti imethithini yabo. Ngoba ngangifuna ukuthi ngihlebele ukuthi ayi bo Macele ngathi uyasikhohlisa nje Macele ukuthi indaba yamayini wayingayazi yabo. Sisho njalo mase sihleba. Okushiwo ku-episode 1 ku-season 1 akushintshile. Wegazi njengoba ngimemeza nje ngoba angiphathekile kahle. So ngenzela ukuthi ningizwe. Izwi lami ngizwa ngathi uma ngikhulumela phansi angizwakali. Ilokho-ke inganekwane iqalaphi ingalesikhathi ingane phela ikhona. Kodwa omunye usisi athi akayazi, omunye udade athi akayazi. Lento nje yokuthi ube no-partner yabo nibe close kuze kufike emshadweni uthi awusoli lutho. Ake ngithi mina ngu-fix, yezwa mina fix angikhona leyo ndaba. Why? Umuntu wesifazane udalwe waba naleya nto leya yobuphoyisa kuyena. Unobuphoyisa emehlweni, unobu-investigator emehlweni. Umuntu wesifazane ubona ifoni lapha ukuthi lo kufonelayo akusiyo uma wakho. Manje sasingane zazingekho iy'thombe zayo. Ubaba uMsile kwadelisa zonke iy'thombe zaMpumelelo kwifoni yakhe. Ubaba uMsile nje wayengazafoni ebuza ukuthi uMpumelelo unjani. Yabo zonke lezo zinto. Hayi ukuthi ngoba kubalulekile inganekwana ngithi. Manje ngane kusami guys. Hayi nina niyalithanda ukuthi ngikhulume. Hayi ukuthi kubalulekile ukuthi angithini. Thina esinamakhanda aqinile asikholelwa ukuthi ungaze ufike ku-I do ungakaze usole lutho. Hayi. Mina ngithi nje uyasola wena uzibe ubona kahle ukuthi hayi khona okwenzakalayo. Kodwa lokho uthi hayi ngoba ubuyile lapha nindawonye usazenza izinto ngohlelo u-right, umbone right, uphatheke kahle, uhappy, uyayiziba leya nto kodwa usukubona. Yabo. Yileyo nganekwane-ke la sengena khona inganekwane. Manje ngangizwanga futhi guys ngisazi ngizothini. uMacele uthi yena uMpumelelo akamazi eyingane, eshada nje akamazi. Uwaze ngoMpumelelo eseshadile kusho uMacele lokho. uMpumelelo-ke uba khona before umshado because umayeni ufike kuqala ukunoMacele kodwa kwashada uMacele kuqala. Umamkhulu uyena uMacele. Akaze-ke ishintsheke leyo baba uMsile ukuthi-ke ukushadwa kanjani. Washo nje ukuthi ukushadwa kokuqala ushadeka noMacele. Cabanga ukuthi ilungile-ke ngiyaxolisa ngosami ukumemeza ukuthi angiphathekile kahle. Manje mangimemeza ngibona ukuthi ngizozwakala. Mangikhulumela ngezwi lami elinormali ngathi azwakali kahle. Sibonke-ke ngiyabonga kakhulu i-support. Bye.